Meaning once ngazizwi lika Jesu Kristu ngoba yena noBaba bamunye, meaning angazi izwi lika Jesu Kristu kuphela but ngazizwi lika Baba because yena noBaba bamunye. Once ngalazi izwi lakhe sengazi izwi lika Baba. This is powerful. This is so good and perfect. And kuyamkhulula umuntu, kumenza kukhululeke, kumenze umuntu ashout hallelujah, kumenza umuntu athi uJesu inkosi. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge ipresence kaMoya oNgcwele. Sibonge nje bazalwane sisalokhu sisahlangana sizokhuluma indaba ezimnandi. Indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye namhlanje sizokhuluma lezo ndaba lezo, sizokhuthazana, sizosizana. Akekho wazi kakhulu, akekho wazi kangcono, futhi akekho ongcono. Kodwa lokho kuncane nami engikwaziyo ngithi angizoshare yona nje leyo little bit leyo nje, nami sisizane, nami ngiphinde ngisizwe ngabanye mangilalela abanye. Siyayibonga nje inkosi kakhulu ngalokho. Nginibulise bangcwele nje ngokulokho nibuya nibukela, nisho futhi kuma comments ukuthi ngempela niyasizakala. Sakubonga nje kakhulu lokho, ni like futhi ni subscriber abangaka subscribe. Siyabonga nje kakhulu ukukhulisa lo msebenzi. Siyabonga futhi nakuma channel members enikwenzayo nje bazalwane, kukhulu ngendlela eyisimangaliso. Inkosi nje mayingcine inibusise ngakho konke nje enikwenzayo, yonke support eqhamukayo endleleni ngendlela ezahlukene. Siyayibonga inkosi, yakubona lokho futhi ngiyakhuleka nje ukuthi mayinibusise nonke kwizindawo zonke. Isasekhona leya nkonzo njengoba nibona nje i-posters sizobe sise Orlando ngempela, futhi nje abakwazi ukuthi baphumelele nje la eSoweto. Hayi mina ngithi masambeni sekhona inkonzo ye-deliverance leyana. Njengoba nibona nje uyobe khona usisi uNomtha noBishop Chiliza, uyobe khona uNkulunkulu. Konke nje kobe kwenziwa uyena uMoya oNgcwele. Siyabonga abazalwane, asingeneni kwi-message yanamhlanje. KuJohn lapha ku chapter 10 ake sifunde, asiqale ku verse 24. Ithi ku verse 24, then the Jews surrounded him and said to him, ama-Jews ayesurrounda uJesu Kristu, athi kuyena, how long do you keep us in doubt? Shuthi amaJuda ambhekile but bayidoubt indaba yakhe, bayabuza. Shuthi ngokwabo babona ukuthi uJesu, who's keeping them in doubt? How long do you keep us in doubt? If you are the Christ, tell us plainly. Bafuna ukuthola kahle plainly uma ngabe kuwukuthi unguKristu. 25, Jesus answered them, I told you and you do not believe. Ngiyazibuza nje, yazi uma ngabe ngilifunda izwi sizwa uMoya oNgcwele ukuthi bangaka abantu abatshelwayo ngoJesu Kristu still ababelieve. Bangaki nje abantu abahlala nje bezwa kuma radio stations, kuma TV, kuma open air, emabhasini, all over kuyakhulunywa, kuma social media, yonke nje indawo kuyakhulunywa ngoJesu Kristu, but still they don't believe. The works that I do in my Father's name, they bear witness of me. Kusho uJesu ebaphendula ethi le msebenzi engiyenza ngiyenza egameni likaBaba, uBaba wami iyangifakazela. Kusho ukuthi uyabatshela ukuthi nginguye uKristu, ngoba nale msebenzi ayenze egameni likaBaba iyamfakazela ukuthi ngempela unguKristu. Uma ubheka nje njengoba ngisho nje ngithi bangake nje abantu abasamdoubta namanje uJesu Kristu. Yazi le message le kaJesu Kristu selokhu yashunyayelwa, is more than 2000 years now. Abantu betshelwa generation after generations, betshelwa abantu ngoJesu Kristu othethelela izono, betshelwa abantu ngokuthi akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu, but still namhlanje kusesenabantu abadoubtayo. Ngizothi mina mhlawumbe uma ngabe kuwukuthi ubudoubt, uyawubona incwadi zifike zibhalwe about someone great but zihambe ziphelelwe. Kuzomunye kubhalwe enye incwadi ihambe leyo ncwadi iphelelwe, but this one, for the sake of ukuthi nje it's been more than 2000 years ago,
but le ncwadi isashunyelwa namhlanje, le ncwadi isaphila namhlanje. Lokho nje kukodwa akuhlale wena osamdoubt uNkulunkulu, wena osamdoubt uJesu, awukuhlala ukubuke ngempela ukuthi kungani. Akukhulunywa futhi ngoJesu abaningi ukuthi uJesu wazalwa washona, after seshonile kwatake over omunye uJesu, naye futhi loyo washona kwatake over omunye uJesu. Manje sesinoJesu wesingaki ever since. Cha, kukhulunywa nje ngoJesu oyedwa, ngoba uye yedwa owathi noma sekuthiwa abaqedile ngaye bethi uyafa, bethi siyambulala, waphinde wavuka. Ngaye yena yedwa lo wahamba la emhlabeni more than 2000 years ago, lo ababemsurroundile bembuza bethi tell us plainly uma ngabe ngempela nguKristu. Yena loyo, yena yedwa, abekho abanye abaqhamuke after, yena yedwa loyo. Namhlanje kusakhulunywa ngayo, imessage yakhe isaphila ngendlela eyisimangaliso. Lokho kukodwa nje kufanele mawumuntu osadoubt uJesu, osadoubt uKristu, uthi mawubheka uthi no man, ikhona lento, iyaphila lento, okungcono nami mangihambe ngilandele, ngoba kushuthi iyaphila lento. Zonke ngiyazazi, ngiyabazi ozibani abagreat esifunde ngabo kwihistory, safunda ngabo kwahamba kwaphela endleleni, kwaqhamuka abanye kwaphela endleleni, but this man till today sesafunda ngaye. Uthi uJesu ke, uma kuukuthi anifuna ukukholwa ngenxa yemsebenzi kababake, kholwani. Ngenxa yale msebenzi yalelizwe lisaphila namanje, ngizothi mina kumuntu osadoubt akholwa nawe. Iyaqhubeka le ndaba kuverse 26. Angiphinde kufunde uverse 25. Jesus answered them, I told you, and you do not believe. The works that I do in my Father's name, they bear witness of me. Lelizwi leli lifakaza ngoJesu Kristu. Lelizwi liyimisebenzi kaJesu Kristu and lifakaza ngoJesu Kristu. Verse 26. But you do not believe because you are not of my sheep, as I said to you. Yabona uma ngabe ukuthi still unenhliziyo elikhuni awufuni ukukholwa, ayi kusho ukuthi ngoba vele kahle kahle wena awusuye imvu yakhe. Ayikhosi uma uyivu yakhe kumele ngabe usuyakholwa, kumele ngabe inhliziyo yakho seyithambile. Still awufuni ukukholwa ukuthi uJesu nguKristu, ukuthi akukho okunye ukuphila ngaphandle kaJesu, ukuthi nguyena ophethe ukuphila kwethu. Ayi uma ngabe awufuni ukukholwa, kusho ukuthi ke mhlambe ngoba vele awusuyena omunye wezimvu zakhe. Kulungile, uyaqhubeka uyakhuluma uJesu Kristu kuverse 27. Uthi my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Thina ke siyizimvu zakhe, ke ngibuye kithi thina sithi siyizimvu zakhe, thina sithi siyakholwa kuJesu Kristu. Nalelizwi lithi my sheep hear my voice. Izimvu zami ziyalizwa izwi lakhe. Alithi lelizwi prophets hear my voice, alithi apostles hear my voice, alithi pastors hear my voice, alithi some of my sheep hear my voice. No, uma uyimvu yakhe lithi lelizwi my sheep hear my voice, ezakhe izimvu ziyalizwa izwi lakhe. The question is, uyimvu yakhe? If the answer is yes, uyimvu yakhe, yiliphi izwi oluzwayo? Ngoba uthe zakhe izimvu zizwa izwi lakhe. Yebo siyaqhamuka thina omduduzi Shabangu, siyashumayela, sibaningi all over, siyashumayela, sitshela abantu ngoJesu Kristu. Ama-voice ethu lawa, but lama voice ethu lawa kufanele akuholele kuJesu Kristu. Then uma ngabe lama voice ebe neqiniso lawa wethu akuholela kuJesu Kristu, shuthi fanele mawufika kuJesu Kristu ulizwe izwi lakhe, because awusizona izimvu zethu. Akekho umfundisi nomshumayeli oyoke athi izimvu zami lezi. Leyo nje asikakayitholi lapha ezweni ukuthi kukhona izimvu zabafundisi. Kuphela abafundisi siyathola ukuthi bayalusa bona, kodwa balusa izimvu zabo, balusa umhlambi kaJesu Kristu. Then uma ngabe silusa umhlambi kaJesu Kristu, that simply means kufanele abantu sibenze
balizwe izwi lika Jesu Kristu, noma sibafundise in such a way yokuthi bagcine belizwa izwi lika Jesu Kristu. Uthi ke yena, my sheep hear my voice, izimvu zami ziyalizwa izwi la. Kusho ukuthi uma ngabe uthi mina kodwa ngakalizwa izwi lakhe, ngizothi ke mina kusho ukuthi kufanele ukulwela ukuthi ulizwe izwi lakhe, because ezakhe izimvu ziyalizwa izwi lakhe. Kulwele lokho. Why kufanele ukulwela ukuthi ulizwe izwi lakhe? Uthi, and I know them, bese thi and they follow me. Shuthi izimvu ezizwa izwi lakhe, ngoba ikanje le ndaba. Once walizwa izwi lakhe, then usuzoba ne showcase yokuthi uyangazi, ngoba njengoba esho nje ethi and I know them. Wazi kanjani ukuthi uyakwazi ungakalizwa izwi lakhe? Une showcase engakanani? But the day walizwa izwi lakhe, then so une showcase ukuthi uyangazi. Bengeke ngilizwe izwi lakhe engangazi, ngizwa izwi lakhe ngoba uyangazi. And futhi uzoba ne showcase ukuthi sengiyazi ngilandela yena, ingakho ethi and they follow me. But uma ungalazi izwi lakhe, you are not sure whether ulandela yena noma ulandela abafundisi noma ulandela amabandla, ulandela amasonto. You don't know up until ulazi izwi lakhe. Once wazi izwi lakhe uzokwazi ukuthi it means usiyangazi, it means futhi ngilandela yena. Ngithi uyasho lapha yana uthi uma ekhuluma ku Matthew chapter 7, uthi ngiyothi kunina sukani nabenzi bokubi, I never knew you. Yazi why eyothi kubona I never knew you? It is because nabo futhi ngeke baze basho ukuthi bayosho yebo khona saprofeta ngegama lakho, saphilisa abantu ngegama lakho, kodwa kuyobe sekufika kubona ukuthi kodwa izwi lakho asilazi. Then he's right uma ngabe ethi I never knew you, angaze nganazi. Kodwa kumuntu olaziyo izwi lakhe une showcase. Yazi kukhona abantu abathi mabeshumayela bashumayele in such a way yokuthi uzudoubt nawe ukuthi uthi kodwa ngisindisiwe, uthi kodwa ngoye ezulwini nje makuthiwa ngiyafa. Yazini into eyenza ukuthi uyithole sewudoubt ngaleyo ndlela, ungabi na sure whether uzoya ezulwini noma ngeke kuye, awazi noma uyoba nenkosi yini mawudlula emhlabeni. Yazini eyenza lokho? It is because awulazi izwi lakhe. Ngiyazi khona kuyindaba engahlali kahle, inobuhlungu phakathi. Once walazi izwi lakhe, noma umuntu angashumayela in such a way ukuthi azalethe doubt kwena, uyothi hayi njengoba ngilazi izwi lakhe kusho ukuthi uyangazi. There's no way ukuthi ngelinye ilanga uyothi I never knew you. Futhi njengoba ngilazi izwi lakhe naye ngazi, I know I'm following him. So idoubt ivele inyamalala iphele. Yabona ubuhle bokulandela uJesu Kristu nokwazi izwi lakhe. Asimlandeli nje kuphela. Kahle kahle le ndaba is not about ukuya esontweni. It's not about ukuthi mina ngisonta kuleli abandla mhlambe likhulu, ngisonta under umfundisi uZibani oshumayela very powerful. Mhlambe ngisonta kuleli abandla elincane but avele powerful. It's not about konke lokho ukuthi mina ngiyazazi ngiyasonta makuthiwa ngiyafa ngelinye ilanga nje mangifa kufika abafundisi, kufika ibandla lami lifike lingcwabe. It's not about ukuthi mina esontweni ngiyabhadala amathikithi and stuff nakho konke okubhadalwayo, izinto zami nje zi-in order esontweni. Futhi it's not about ama positions. Because abanye abantu, abafundisi nabazalwane namhlanje sekwabangwa nje ama positions nje. Ave bangwa ama positions, ayalwelwa futhi they go as far as abanye, they go as far as killing one another. Bethi basindisiwe, bethi nabo ba abantwana bakaNkulunkulu, but they end up killing one another. Omunye noma engabulalanga omunye, but they end up hurting one another ngendlela exaka ukwenza. Kubangwani position? Sekuna 30 years ngila, kumele nami ngibe ne position. Ngiyayidinga le position, uZibani bengamelanga ayithole le position. Le position kwakumele itholwe yimi. Size sikhanda igroup
sizame ama-plans athile ane-corruption phakathi ukuze dade kuvotwa kovotelwa mina for what ukuthi ngithole leya position. Yabona into esiyilwelayo ukuthi ibheda kangakanani. I'm so sorry ukuthi ngibe ngale ndlela. Silwela izinto ezi-useless, ama-positions, ama-titles, izinto ezingathi shu. Well, ngishoda ngamagama engawasho, but azithi shu zona. Nayi into ebalekile. Uthi uJesu la ekhuluma ngezimvu zakhe. Kulabo bathi bayizimvu zakhe sigcwele emasontweni anamagama ahlukahlukene, amabandla, ama-denominations ahlukahlukene, makhulu mancane. Nayi into kumele siyilwele, singalwela ama-position. Yiphi lento kumele siyilwele? Uthe uJesu, my sheep hear my voice. Asilweleni ukuzwa izwi lakhe. Mini leyo nje ngikhulumayo because isezweni. Yeke iposition awuyeke nje bayeke babange maba bafuna ukukhuzeka, bayeke babange bodwa wena uhlehlele emumva. Uthi wena ngifune position, mina ngifune lutho, mina ngifuna ukuzwa izwi lakhe. Ngoba kunamandla ekwazini izwi lakhe. Awekho amandla ekwazi ekutholeni iposition. Awekho amandla urecognize yithi sikuhloniphe sikushayele izandla. Thina singakushayela izandla but uNkulunkulu uyakushayela yini nezandla. So awekho amandla lapha, but nawo amandla la ekuthenini wena uzwa izwi lakhe. Ngoba once wezwa izwi lakhe iyaqhubeka uthi and I know them. Meaning ke manje ngoba usuyalizwa izwi lakhe sewuneshoka ukuthi uyangazi. Futhi ngiyazi ngilandela yena. Angilandeli isonto. Yebo ngiya esontweni ngiyohlanganyela nabazalwane kube kuhle, sikhonze, afike umoya ongcwele kube kuhle, sisho sithi hey namhlanje uNkulunkulu ebekhona. That is so good. Lokho kufunakalayo akuthi kwenzeka lokho ubulazi izwi lakhe futhi ubulandela yena futhi naye ebekwazi. Makasazi lo Jesu esimlandelayo. This is not about ukusonta. Indaba yokukholwa. Ake sibe thina ile generation emuvela to another level. This generation ethi ngifuna ukumazi lo Jesu. Ngifuna ukumazi ngayiphi indlela nezwi lakhe ngoba uthe izimvo zakhe. Shuthi sonke thina esizimvo zakhe kufanele simazi. Asiqhubekele phambili. Ngahlali kakhulu le ndaba. But ibalekile. Ngendlela esimangaliso ngingahlala kuyo ngiphinde ngibuye even in next week angazi how many times ngihleli kule ndaba because ibalulekile. Masilazi izwi lakhe. Once wazi izwi lakhe sewuyazi ukuthi uma ngabe ethi and I know them should nami uyangazi. Sewuyazi futhi ukuthi oh uma ngabe ethi and they follow me ngilandela yena ngoba izwi lakhe ngiyalazi. Right. It in verse 28. And I give them eternal life. Yabona kubuhle bokwazi izwi lakhe. Hey, usuyaqala manje yakhululeka. Uma ngabe ethi zanini kimi nonke ninenithwele nenisindwa ngizakuniphumuza. Usuyaqala uyakhululeka uthola impumulo. Ethini impumulo? You've got eternal life. Wena unokuphila kuyingona phakade. But uma ungalazi izwi lakho ulandela nje hayi nje nami ngiyaya nje esontweni nje. Yabona ungabi lo muntu but uma unjalo yohlela ungakhululekile awuzazi noma unokuphila kuyingona phakade. You will live impilo yokuba yikholwa elinama doubts. Ufana namaJuda abuzayo how long will you keep us in doubt? Sitshele man plainly ngempela unguKristu. Yebo unguye uKristu. Ngiyakhuluma. Lalela ke uthi kulaba ke manje abalazi izwi lakhe naye abaziyo laba balandela yena uthi I give them eternal life. Banikeza ukuphila kwingona phakade. Indaba ezimnandi ke lezi these are good news. AmaBhayibheli vele good news version because indaba ezimnandi knowing ukuthi kanti nginokuphila kwingona phakade, knowing ukuthi mina mangifa ngifi I just transition ngiyashintsha. Ngisuka la emhlabeni ngiya kuyingona phakade ngoba ngiliphiwe nguye. Ngani? Ngoba ngafuna yena, ngalandela yena, ngadlula emasontweni, ngadlula kubafundisi, ngadlula kubazalwane, ngaya kuJesu Kristu. Uthi and I give them eternal life and they shall never perish. Ezimnandi lezi indaba. Wow, ngokulandela uJesu ngokukholwa kuye yena njengoKristu, the anointed one. Ngeke ngibhubhe mina. I will never perish. Imnandi nje lento. That knowledge iyakukhulula umuntu uhamba emhlabeni ukuthi mina I've got eternal life.
I will never perish. Lokho nje kukwenza ke manje ube glued kuyena ngoba ufuna ukulandela yena, ungasasuki, ungayithola usulandela emaceleni ulandela abanye, ufuna ukulandela yena because usuzwile unokuphila kungunaphakade futhi wena you'll never perish. Iqhubeka ithi neither shall anyone snatch them out of my hand. Akekho umuntu ofika kutshontshe kuye. Why wena kungekho umuntu ofika kutshontshe esandleni sakhe? Ingoba uyalazi izwi lakhe. But mangalazi izwi lakhe, kufika another powerful somebody out there obuya kuphi akhulume powerfully in such a way yokuthi ngoba vela awulazi izwi lakhe uyithole usudukile sewuntshontshiwe esandleni sakhe, sewuwele kuphi, sewulandela abanye onkulunkulu. Kwenzakalile kubazalwane abaningi ngenxa yokuthi abafunanga ukulazi izwi lakhe. But once walazi izwi lakhe, kekho yokutshontsha esandleni sakhe because uyalazi izwi lakhe nawe uyakwazi futhi ulandela yena. Mabethi bakutshontsha bakusa kwenye indawo yothi ngilandela uJesu mina. Lalela ke iyaqhubeka ku verse 29. My Father, usho ubaba, who has given them to me, ngoba thina size sikholwa kuJesu Kristu nje. Ingoba ubaba uNkulunkulu uyena osidonsile wasinikezela esandleni sika Jesu Kristu. Sithandele ubaba. Uthi is greater than all, mkhulu kunakho konke. Silandela uNkulunkulu omkhulu kunakho konke kanti. Ezimnandi lezi ndaba. Mangabe our Father osidonsile wasabekwe esandleni sika Jesu Kristu omkhulu kunakho konke. Kushuthi nakho konke lokho esikubona thina ngathi kukhulu kuhama obstacles okuzinkinga okuhama challenges, hayi kahle izinto ezincane because thina sihamba naye mkhulu kunakho konke. Mkhulu ngakithi kunosezweni. Asiqhubekeni nayo ithi and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Oh wow, akhona nje ukuthi ngeke siphume esandleni sika Jesu Kristu kuphela, kodwa futhi sisesandleni sika Baba kahle. Futhi akekho esisusa esandleni sika Baba. Why? Selazi izwi lakhe. Azange sifune ukwazi amasonto thina. Saye emasontweni sathi masifike emasontweni sathi sifuna ukwazi uJesu. Sathi sifuna ukwazi izwi lakhe. And ngoba wethembekile wasenza salazi izwi lakhe. Sase siyazi ukuthi useyasazi futhi siyazi silandela yena. And futhi akekho sitshontshe esandleni sika Jesu. Akekho futhi ositshontsha ngoba sisesandleni sika Baba. Akekho futhi ositshontsha noma sithathe esandleni sika Baba. Uyaqhubeka ke sengivala ku verse 30 uthi I and my Father are one. Wow. Okay. Lo Jesu lo nguKristu lo wezemhlabeni. Yena no Baba bamunye. Meaning ngweza uNkulunkulu emhlabeni. Yo, this is amazing. Right, uNkulunkulu wehlele emhlabeni wazophila nabantu. Meaning once ngazi izwi lika Jesu Kristu ngoba yena no Baba bamunye. Meaning angazi izwi lika Jesu Kristu kuphela but ngazi izwi lika Baba because yena no Baba bamunye. Once ngalazi izwi lakhe sengazi izwi lika Baba. This is powerful. This is so good and perfect. And kuyamkhulula umuntu, kumenza kukhululeke, kumenze umuntu ashout hallelujah, kumenza umuntu athi uJesu uyinkosi, kumenza umuntu athi glory, ukuthi ngiwumuntu, ngubani mina ophile emhlabeni ongesilutho, o-underminwe yizwe, lo seke wadeleleka for so many years, lo othi noma ethi yakhuluma angathathelwe ekhanda, lo othi noma evela kuthiwe ayi kusavela uzibani thina sazo uzibani abakhulu, lo ngesilutho lo wazi izwi hayi nje lika Jesu kodwa wazi izwi lika Baba. Kahle this nobody wazana no Baba. Yo, ulindeni ungamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Lalela ngizokucela uzoncengwa. Angikubizele esontweni, angikubizeli kwiKota 2 Media. Ngiyazobukela ichannel iKota 2 Media. Angikubizeli kuleyo channel. Kulungile ungahlala kuyona ukuthi ukhule and stuff but angikubizeli kuyona. Ngikubizela kuJesu Kristu. Idlule ichannel eKota 2 Media. Hamba uye kuJesu. Ukuphepha kwakho, ukuphila kwakho, yonke into oyidingayo ikuJesu. And uthi mina no Baba simunye. Hayi nje ukuthi kuJesu, ikubaba, ikuNkulunkulu ukuphila kwakho.
kuNkulunkulu. Uma ungathatha uJesu Kristu, lalela kuma ngabe kuukuthi still yoba nenhliziyo elikhulu, ungafuni ukumamela. Sinesikhathi esincane la emhlabeni, sincane indlela esimangaliso. Ungabi nebhadu lo ibe likhuni uzungene ethuneni. Ngale kwethuna njengobuzwa nje abakhe banokuphila kwinguna phakade soze batshontshwe esandleni sikababa, uzwa ubumnandi. Kulabo abangamfunanga uJesu Kristu, abanakho ukuphumula, abanakho ukuphila kwinguna phakade, uyobuntshontshe isitha. Koba buhlungu kwakho. uNkulunkulu emuhlani busisi anigcine. Ngithanda nje ngendlela esimangaliso. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu, asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.